Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kingaje ngephuzu matshisha iqomane. So bafowethu yabona namhlanje ngenze into encomeka kakhulu. Ngigijime u18 kilometers. Yabo. Ngishaye lo 18 kilometers in 1 hour 51 minutes. So bengiqala ukugijima ibanga elingaka, yabo. So kubhlunga amahlombe ngendlela eyisimanga. Bese ngihamba endleleni izandla zami bese zingisinda bengakwazi ngisho ukuziphakamisa yabo nje la emadolweni kubhlungu ngendlela eyisimanga but ngijabulile kodwa ke ngoba ngiphule irecord bengijwayele ukushaya u14 maximum engangashaya ku14 so into engijabulise kakhulu futhi lapha bekunensizwe ezimbili nje ezisancane uyabona ukuthi zisase high school kodwa nazo begijima okusho ukuthi ezinye insizwa yize zincane kodwa ziyakwazi ukuthi zihlakaniphe ngempilo yazo zinakekele yabo so hayi lento ukuthi udla incika usayingane kodwa lento ekuthiwa incika faka umuthi omkhuhlane namaphilisi lapha yaphuze kwi-drink umfana useyokhathala ke emva kwaloko abudaka angakwazi ngisho ukwenza lutho yabo so kubalekile ukuthi mangabe uyinsizwe sancane uzinakekele so kunensizwe engibhalelile lapha lensizwe ibhalile yathi ifonti incane ke le ibhalwe ngayo lapha but ke ngizozama ukuthi ngifundisise yabo siyongixolela mangabe ngenza iphutha uthi umfethu ngibingelele emqeqeshi lona okhulumayo usho igama lakhe nesibongo from Ulundi kodwa okwamanje ngila eUJ ngenza unyaka wami wesibili sekunesikhathi ngibuka ama videos akho ku YouTube and ngibonge nje ukuthi usuyisusile inkungu lapha kimi so iyo vele mfowethu inhloso yale channel ukuthi njengensizwa sibonisane sisizane sicobelelane ngolwazi sisusa inkungu legcwele kuphi emehlweni yabo ngoba ungazi ngihlezi ngikutshela ngithi ungazi kwenzani kudala ubhlungu uma ungazi uyoza ubhlungu ngendlela eyisimanga kanti ingcono mangabe wazi yabo so uthi umfowethu mangabe eqhubeka mina bengumuntu obethi uma eshela asebenzisa amagama ombhalo lana asuke esengqondweni yami engizilolonga ngawo bekubalula ukukhuluma futhi amantombazane bengikhona ukuthi ngiwacindezele avume ukuthi sithandane so yabona mina enye into engithanda ukuthi noma engifuna uyazi ukuthi ngifuna ushifte kule mindset yokuthi fanele intombazane uyicindezele yabo kangangokuba izikhipha igama lokuthi iyakuthanda yabo so kubalekile ukuthi umuntu umnikeze ithuba elanele lokuthi akwazi kangcono yabo intombazane fanele uyinikeze ithuba angazi mina ngihlezi ngitshela ngithi imilenze iyavuleka intombazane ingazange noma ungazange uyitshele wena ukuthi uyayithanda kwayona ingazange itshele ukuthi uyayithanda so yini ebanga ukuthi utatazele lo muntu uyakwazi ukumqabula lo muntu uyakwazi ulala naye engazange ngitshelana ukuthi niyathandana yabo so nisakuye le process yokuthi nazane niyakwazi ukuthi nenze zonke lezo zinto yini ebanga ukuthi utatazele fanele akhiphe igama ngoba uma yena ready ukuthi mhlambe nithandane nibe exclusive uzokutshela uzokukhombisa ngezimpawu uzoqala kwenathini ziningi impawu angakhombisa ngazo but ejwayeleke kakhulu leyo ukuthi akubuze ukuthi kwenzakalani lapha phakathi kwethu yabo lapho kusuke ready esekubonile ucha insizwa ezithandayo insizwa ezazi ukuthi ifunani empilweni insizwa angakwazi ukuthi aphile nayo yabo that's why asekubuza ukuthi kwenzakalani lapha because usefuna nibe exclusive manje mangabe kukhona umuntu okufonelayo mhlambe ebhala ukuthi ulove noma ubani kufanele uchaze yabo so usuke sefuna nibe exclusive isidingo sokutatazela mfowethu asikho shifta nje kuleyo mindset ithi ke lensizwa mangabe iqhubeka kodwa inkinga ukuthi ubudlelwane bethu bebungahlali isikhathi eside mhlambe bekuthatha inyanga eyodwa ngoba mina ngibuye ngingabe ngisazi uma umuntu esengibhora futhi eselokhu ebanga isicefe bengivele ngingabe ngisamnaka isho njalo lensizwa so uyabona enye yezinto ekufanele uunderstand mangabe uba sothandweni kumele uunderstand ukuthi fanele ucompromise kwesinye isikhathi uyathanda uthande mfowethu lento ayingawe wedwa senibabili phela manje nibabili so kufanele ucompromise kwesinye isikhathi yabo so njengoba uveza wena ukuthi uvela ungabusazi umuntu mangabe sekubhora well
sonke kuyafika lapho isikhathi uthola ukuthi njengami nje uthola ukuthi umuntu uzofuna ungivashela ngeweekend uthi ngifuna ukuba ngedwa ngalo weekend but yena uyafuna ukuza so ngiyamvumela ukuthi as much as ngingafuni ukuthi but kumele ngenze njani ngicompromise ngiunderstand ukuthi angazicabangeli mina ngedwa lo muntu kufanele eze naye akwazi ukuthi angibone yabo ngeke hlezi phela kumnandi njengoba ngihlezi ijam ngeke hlezi kumnandi kuhlekwa kunje akuzofika isikhathi nakhona umuntu wakho ubhoreke but you have to compromise because lento ayingawe wedwa yabo so kufanele uunderstand nalo uma nje uba sothandweni nomuntu you have to compromise lento ayisekho ngawe wedwa nibabili la so umfowethu mangabe eqhubeka uthi kulonyaka ngike ngenza ngemfundiso yakho uthi ke usho imfundiso yami futhi into ayifunde kumina uthi mfowethu ke kukhona enye intokazi engayibona ngomunye Friday campus kuthe uma sesithola ilunch ngaya kuyo ngaba ngoba yayihleli yodwa kwenye indawo abayibiza ngeIndian Ocean shuthi indawo ke leyo yase UJ ekuthiwa iIndian Ocean mawuyazi UJ for sure yazi leyo ndawo ukuthi iIndian Ocean angaze ngiye UJ uthi umfowethu ngangiphethe ibhega engayithenga khona ecampus ngifike ngizethule kuyo ngiyibuze igama isho ukuthi ngubani enye izinto ebalekile futhi uma uyibuza intombazane igama buza nesibongo ungakhohlwa ukuyibuza isibongo ibalekile leyo nto ngayibona kumina personally ngayibona kumina mina ngabuza ingane igama yangitshela ngangayibuza isibongo ngaqabula ingane yasekhaya ngathi mangithola emva kwesikhathi lo muntu wakazuma kodwa sengimqabulile so ngaba netrauma nje enzima kabi yabo futhi ngalezo insuku kwasadlala khona ingoma eyesanda kuphuma emfeze emnyama lethi lalivele lungekho yabo so njalo leyo ngoma mangabe idlala mina umuntu othandayo kumaskani mangabe ngidlala leyo ngoma vele ngibuyisele kulesiya sigameko lesangiqabula ingane yasekhaya but ke anyway kubalekile ukuthi uma ubuza intombazane igama ibuze nesibongo ungazi umosha umdlandla wakho kanti usisi wakho yabo noma uzithole mhlawumbe usule kude nomuntu kanti unjani isihlobo sakho noma usisi wakho ukwazi lokho mfowethu uthi mfowethu ke sihlale nje sizixoxele ngezinye izinto nje yamuza uthi ke sihlale nje sizixoxele ngezinye izinto nje so ingakho ngithi kwena lento yokuthi ube namagama athize okushele kufanele uwacreme ufike wakhuluma entombazaneni iyabheda ngamsani nami yabo ngoba umfowethu uyaveza ukuthi lapha sihlale nje sizixoxele ngezinye izinto nje yabona uxoxana noma ingane kungaba mhlambe izinto into ayigqokile kungaba mhlambe into eyenzekile ngaleso sikhathi nanoma ingane mfowethu into inkulumo iyaziqalekela nanoma ingane that's why ngithi ungabi namagama stress ukuthi afanele ngibe namagama ngizofike ngiwakhuluma cha move away from leyo mindset leyo uyoxoxana noma ingane mfowethu nanoma ingane waxoxa ngisho nangenyoni engadlula lapho mhlawumbe ifuna ukuthatha ibhega yakho uqale ngixoxe ngaleyo nto yabo ihlele kube mnandi iqale nje break ice ziningi indlela zokubreak ice njengoba esho umfowethu uthi mfowethu sihlale nje sizixoxele ngezinye izinto nje yabo mangathi uyambuza manje iziphi lezo zinto engixoxa ngazo mhlambe usekhohle wakukhohle because wafike waxoxa nje wakhululeka balekile lokho balekile ithe lensizwa ke kuthe sengibona isiyangixina futhi ibhega la idlala ngayibuza ukuthi iyawadla yini ama chips ngoba yiwo ayesele ivume bese ngiyayinika so uyabona enye intombazane wazothi ayinika lo ma chips akho ivele ingawathathi yabo noma umunye umuntu nje noma athiwa umuntu wesilisa uzothi ayinika ivele ingawathathi ngobani kuzoba sengathi wena umnikeza lo ma chips because usuyidlila ibag wayidla yagcwalisisa usuyahluleka manje kuyiqeda usumnikeza yena yabo so kubalekile mangabe uzohlala nomuntu mhlawumbe uzokhuluma naye noma umuntu umehlele uzizwa wakho share naye yabo bezoba kuhle ukuthi uthe ufika wathi na ama chips asidle uyidlela ibheka yakho ayidlela ama chips not ukuthi ufike udludle mase sigcwele sisakho ususuthi usufuna ukumnikeza ama chips omunye umuntu engeke ayithathwe ezobonga yabo because umnikeza into ngoba ususutho uzodlile wasutha so uyamnika insalela yabo so ukuqaphele nalokho umuntu umnikeza nje into nidle kube mnandi ungamningi ngoba ususuthi yabo uthi ufethu ke
Siqhubeke sixoxa bese ngicela inamba yayo ngokukhulu ukusheshsha. Ngasho ngikhipha ifoni ukuthi iyifake. Very good. Yabona wena mfowethu ngiyayithanda indlela obhala ngayo noma angeke ngithi nje owenza ngayo. Ngoba kusho ukuthi umqeqeshi usunesikhashana phela umlandela noma ake ngithi usunesikhathi isikhashana. Ngoba mangabe ucela inamba kumuntu noma ake ngithi mangabe ufuna inamba, ithi mangabe uyifuna ukukhombise nangezenzo ukuthi uyayifuna. Ithama uyifuna faka nesandla sakhe ephaketheni sakuyikhipha. Kuba nzima nomuntu ukuthi ancishe inamba mangabe wenze njalo. Amathuba amaningi uyayithola mazothi uyifuna inamba ubukhombisa nangomzimba, ufaka isandla sakhe ephaketheni uyikhipha ifoni yakho. Yabo. Kuba nzima ukuthi ancishe because uyakubona ukuthi uyayifuna lento serious. Nange faka isandla ephaketheni. Yabo. Hlakanipha mfowethu, hlakanipha. Uthi mfowethu ke kodwa yakibuza ukuthi why ngifuna inamba yayo ngoba mina ngingumZulu yona ingumtswane. So bekufanele uyishaye lapho konje singabiza ngani uyishaye ngalamagama lokuthi ngikubona njengentombazane ehlakaniphile futhi ezazi ukuthi ifunani empilweni. So kuyangichaza mina lokho. Yabo. So bengathanda ukuthi siphinde sikhulume ngelinye ilanga mina nawe sazane kangcono. Unikeze ifoni afake inamba. But uthi mfowethu ke ngasho ukuthi bengifuna ukuthi ngiyazi kangcono kunalokho. Yayifaka. Very good. Umfowethu mangabe eqhubeka uthi ke sangiphelela isikhathi. Kwase kumele ngibuyele eklasini sahlukana lapho ke. Njengoba wawushilo umqeqeshi ngadlulisa minimum yosuku ngingazange ngiyi-WhatsApp. That's very important. Yabo. So indaba sikwenza lokho ukuthi mangabe uthola inamba namhla. Yabona insizwe eziningi la ngaphandle, insizwe engaqeqeshekile. Uyayethi umuntu mangabe ethola inamba manje afune futhi ukuyiprove manje ukuthi leyo namba i-right yini, inamba kuyiyona yini leyo. Yabo. Afuna ukuyifonela manje le namba inikeza. Kuba insecure lo, ungazithembi. Yabo. So ake kuthiwe ke ingane ikunikeza inamba wrong, usuyayifonela inamba ingene abathi siyaphoxa ingane. Kanti mhlawumbe bifuna ukuxosha vele la eduze kwabo. Kufanele uzi-understand zonke lezo zimo. Hayi ukuthi umuntu ukunikeza inamba usiyamfonela khona manje la ufuna ukuyiprove ukuthi i-right le namba kunikeza yona phambi kwakhe. Yabo. Noma uthola ukuthi ke bakunikeza inamba namhlanje njengoba insizwa ngisho ukuthi insizwe eningi zenze njalo. Unikeza inamba namhlanje kuthi ntambama khona namhlanje usiyayifonela. Ingakho wena kubalekile ukuthi uhluke ensizweni eziningi. Uhluke wena uyinsizwa awukho perfect njengoba ngihlezi ngitshela ukuthi awukho perfect, but indlela owenza ngayo uhlukile awufani nezinye insizwa. So kubalekile ukuthi ukwazi nawe lokho. Yabo. Awenzise kwazo zonke insizwe engaqeqeshekile lezi ezigcwele la ngaphandle. Wena awuhambi neningi. Uyileyo inhlobo leyo escarce, very scarce. Yabo. So izenzo zakho mfowethu ezikhombisa yonke leyo nto leyo. Uthi mfowethu ke njengoba bewushilo umqeqeshi ngadlulisa okay. Kwathi ngosuku olulandelayo ngayithi ngefoni kodwa yangabanjwa. Uthi wayifonela umfowethu kodwa ifoni kanjani ingabanjwa. Uthi ke ngosuku olulandelayo ntambama futhi ngayi-WhatsApp ngazibika ukuthi ngingubani. Nayo ikhumbule ukuthi ngingubani. So yabona uma intombazane uyichazile kade uthatha inamba. Awuthi nokuthi uzuchaze ka uvela usho nje igama uthi hayi mina usibanibani. Imini uNkanyiso, imini uMzwandile, imini uSibheki. Izocabanga yona uSibheki. Oh iloya yalo. Yabo. Uzokucabangela kalula ekhanda because kade uthatha inamba uyichazile ingane yabantu. But uma ungazange uyichaze noma kade ikuxosha izokubuza ukuthi uNkanyiso uMzwandile usiphewa kuphi yena. Fanele uchaza hayi lo ehlangane naye emoli. Emoli hayi phambi kwayizolo. Phambi kwayizolo bengigqoka ukuthi yabo because awuzange uyichaze and nawe befuna ukuxosha nje eduze kwayo. So umfowethu ukuthi ke nayo ikhumbule ukuthi ngingubani. Siyaxoxa khona kodwa ngibhizi ngecause njengoba ngikhahlela kwasana. So lensizwa uhlakaniphile mfowethu ngeke kufanele ngikuncome. Yabona uhlakaniphile wena ngoba the primary purpose awuyikhohlwa le oyizele lapha eUJ ukuthi yini uyofunda lapha awuyela amantombazane. So kuyangijabulisa lokho ngoba ukukhohlwa lokho awuyele amantombazane uyakhumbula ukuthi into oyiyele lapha imfundo. So uma
usho njalo ukuthi wena ukhahlela kwasani umuntu obhizi, kuyangijabulisa lokho ngoba kusho ukuthi awuhleli lapha ukuthi uzogcina mhlawumbe usuphasa ngo-50 usuciciyela enyuvesi u-50 kupaswa ngawo wathola 49 ufailile yabo. So kuyangijabulisa lokho mfowethu, ungakhohlwa i-purpose oyizele lapha, gcina usunaka amantombazane yabo. Gcineni kosuku uyamithisa usubuyela kini uphethe certificate yabo, ubuya nezingane nje namakhanda amakhulu, kodwa certificate osele lapha awuzange uzobuye naso yabo. Uyisosha lelo elihlulekile empini yabo. Uthi mfethu ke ngolunye usuku ngayitexta futhi ngayitshela ukuthi engifonele uma ithola lo mlayezo, uma sengiphumile kwi-shift intambama ngabo 7. Uthi bafo nangempela yakwenza lokho. So le ntombazane mfowethu igcwele ngawe, usuyozimoshela wena ngezenzo zakho, but lo muntu ugcwele ngawe. Enye intombazane buzoyitshela ukuthi ayenze leyo nto ikufonele, ibingeke izifonele, ibingeke, but le yenza njengoba ushilo yakufonela, okusho ukuthi igcwele ngawe, usuyozimoshela wena. But ke ithi lensizwa ke inhloso yami bekuyicela ukuthi sibonane ecampus, kodwa akwenzekanga lokho ngoba yona ngayibhala ngoMonday. So kubalekile mfowethu umuntu uma uhlela usuku nentombazane mhlambe bese yakutshela hayi ngiyabhala Monday ngeke ngikwazi ukuthi noma ngeke ngikwazi ukubona noma ngeke ngikwazi sibonana, kuwumsebenzi wakho. Khumbula ukuthi umsebenzi wakho ukuthi usuggestele uphi olunye usuku noma ubuze yena uthi okay nje ubhala Monday mhlambe iluphi olunye usuku ongakwazi usibonane ngalo, noma ungakwazi ukuthi ube free ukuze sizokwazi usibonana. Izobe sikutshela ukuthi hayi mhlambe Wednesday angibhali ngi-free, then senizobonana nga-Wednesday. Uhlela isikhathi nendawo la nizohlangana khona. Hlela mfowethu usuku ngendlela efanele, ungahleli usuku entante emoyeni angathi umuntu ngizokwazisa. Yabona lolo suku lelo kufanele uhlele usuku mfowethu oluqondile, wazi ukuthi ngoLesithathu ngo-10 endaweni ethize siyahlangana nomuntu, kungabe ukuthi hayi uzongazisa. Uhleli ke wena ngoLesithathu awazi lo muntu uthi uzokwazisa nini yabo. So angifuni untante emoyini, mina ngifuna intombazane ikulengise esihlahleni, uhleli usulindile manje awazi noma uzakufonela ngoba imvamisa uvela ngakufoneli, yabo ukuthi usuku lakho uzulimoshileke. Uhleli kushaya o9 kuze kushaye o6 ubhizi ulindile yabo. So hlela into eqondile phela, nawe insizwe ebhizi, uyinsizwa eyenza izinto, hayi indoda ehlala nje la engazi ukuthi izokwenzani. Ubhizi nawe nezinto ozenzayo osukwini, so akakwazi umuntu ukuthi hayi ngizokwazisa bese ekushiya kanjani yabo. Fanele umtshele ukuthi hayi mawusunesiqiniseko sokuthi uzoba free nini ngicela ungazisa yabo. Simple kanjani, ungahlali ulenge emoyeni kulengise esihlahleni lapha yokuqatshaza nomnini masithanda yabo. Uthi mfowethu ke manje into engididayo lapha mqeqeshi ukuthi uma ngiyitexta ngifuna sibonane ibuye ingaphenduli kodwa kube nje ublue tick, nami ngivele nginqene ukukhuluma into eyodwa. Ngiyadideka manje ngoba bengithi yonke into ihamba ngolayini. Siza mqeqeshi okwamanje intombi anginawo futhi kuyabanda lapha eGoli. Mina ngivele ngingazi ukuthi ngiqhubeke ngenzeni manje ngoba ivele yangishaya ngoblue tick uma ngifuna ukuyongcebeleka nayo. Nguwe kuphela umuntu engibonayo ukuthi ungangisiza ukuthi ngiqhubeke nayo noma ngizame amanye amantombazane. Uthi bafoke inkinga lentokwazi ngiyayithanda ngoba ayiphaphile kangako futhi izothi. So usho njalo mfowethu, ngiyawuthanda loya line wakho lothi noma ngizame amanye amantombazane, ngoba kusho ukuthi uya-understand ukuthi uma ushela intombazane kusho ukuthi uzophumelela. Kungenzeka ukuthi uyazama but ukuzama kwakho kungaphumeleli yabo. So ngiyawuthanda loya line. So iphutha ngilibonayo la kuwena lenzayo phela kumele u-understand uma uthatha inamba kwentombazane it doesn't mean ukuthi leyo ntombazane isiyakuthanda igcwele ngawe ifuna ukukubona, cha. Usuke nje kungekho into echazayo, usuyingenamizwa yakho kwasebusuku mayilala icabangi, uyabona nje kuyaphela usuke ungazange icabanga. So umsebenzi wakho ukuthi wenze njani
wakhe leyo mizwa kanjani phela wakhe imizwa ngokuthi ujaha umuntu kuyo WhatsApp isikhathi esiningi uma wenza njalo umuntu uyakuziba umuntu amaningi akakuziba mangabe njalo ingakho ngitshela ngithi wena nyusa amathuba amaningi ukuthi umuntu umwine kanjani ngokuthi ufake i-airtime encane ku WhatsApp i-WhatsApp ufake i-airtime encane mhlambe ka R5 yabo manje njalo umuntu uyamvonela uhlela naye so wena mfethu into engafanele uyenze la ngoba lo muntu uyakublutika ungabusasenda amanye ama message into efanele uyenze awudlulise noma 1 or 2 days fake i-airtime bese uyamfonela phela into ekufanele uunderstand ukuthi kuhlukile uma umuntu ukhuluma naye efonini kanje mhlambe ni chat ku WhatsApp noma umfonelile ukukhuluma nomuntu uza izwi lakhe akufani nokuthi ukhulume ku WhatsApp fanele ukwazi lokho so into ekufanele uyenze leyo ngoba uzoqhubeka uthola ublutik emfaka lokho uzoblock ngoba uzobe usuyisicefe into ekufanele uyenze dlulisa 1 or 2 days faka i-airtime ka R5 umfonele uzame futhi ukuhlela naye usuku ubone ukuthi ke uzothini uma ethi mhlambe akazi suggest usuku umbuzo kanjani mhlambe sihlangane ngolesihlanu uzokutshela ukuthi uzokwazi noma cha umbuze ukuthi akawazi futhi umnikezeni ithuba lokuthi asuggest ukuthi mhlambe ungakwazi angasithola nesikhathi ukuthi abe free ukuze nizokwazi ukuthi nibonane hlela futhi into zakho balekile ukuthi uhlakaniphe mangabe insizwa khombisa phela wena ukuthi uyinsizwa eqeqeshekile awufani nalezi ezinye insizwa lezi la ngaphandle engaqeqeshekile kufanele ukwazi lokho so ngiyambona lapho usazi Magubane ngiyabona first comment thank you Jehova usazi Magubane banele kahle abantu abazi angazi uthi bhuti shosho mfowethu ungakhohlwa ukulike ivideo kamqeqeshi wakho ngiyakholela ukuthenini nathi ngelinye ilanga sokhula ezande insizwa la yabo so ungakhohlwa ukulike ivideo kamqeqeshi wakho so uthi mfowethu ke ubanele ucommentaka kaningi nanonkululeko fele bamyeni uyabuka lapha apha abantu noNjabulo Joy Giver Ndlovu wakhuluma umqeqeshi khona asingakhohlwa ipurpose esiyele ema-university qhubeka sifundise qha thank you mfowethu ubalekile lokho ungakhohlwa phela ekhaya la uqhamuka khona thina sange sibe nayo privilege ukuthi sinikeze amamiliyoni yabo abelungu bahanikezwa amathuba amaningi before sicindezwele babona be rich kangaka nje bavulelwa wonke amathuba ukuthi babe rich umlungu ohluphekayo manje ingoba mhlambe babakwadla imali na kanjani njengoba behlezi bedelelwa kanjalo but thina mfethu ubaleke ukuthi ungakhohlwa la uqhamuka khona kini bathembele wena uma wena uzofika focus yakhe eningi ifaya amantombazaneni uzozibona ufana nobani ulumko xa sibe matshiji yabingelela mfowethu hayi ngiyakubona mfowethu nanginomanono impambula ngiyakubona nomcelosh Davestiro khathi uyabuka lapha nosifundo sifundo Ndlangiza ngiyakubona lapha mfowethu noNjabulo Sithole awubafo angisakwazi ndoda nanginosanele sabelo uthi noted nazo uzwelakhe Tyson Ndlovu uthi wayilamulela lensizwa kunjalo nje mfowethu so iloko nje kuphela insizwa ibingibhalelile la so nawe uma uthanda ukuthi sikhulume ngento ethize ngeyakho ungambhalela umqeqeshi ungambhalela Facebook ungambhalela ku-email but la ku-Facebook ngithola inqwaba ama-message alezi insizwa ezisancane ezingazazi ukuthi zifunani so zivele nje ukuthi nawe uzobhala i-message yakhe serious kufanele si-engage kuyona angisakwazi ukuthi ngiyibone yabo so nangu ubani igama plan B Madlokovu uthi ngiyayithanda leyo mqeqeshi into engiyibonile nengiyifundile kuwena qha ukuthi akumele ube desperate entombazaneni very good ayiwashaya khona mfowethu kunjalo no Comfort Sibiya ngiyambona lapha olwethu Duma uthi wangiphutha umqeqeshi ngidatha lesa mfowethu kuleka le video ngizoyishaya la ngeke izisuke nanginonkanyiso kule uthi awudange phonsi so kunjalo bafowethu bekuyilokho nje kuphela like ivideo kamqeqeshi wakho ungazinyezi ngomqeqeshi wakho akekho umqeqeshi wakho ngaphandle kwalo nazo